Ngibona mayenganini ngisanibona. Hope niyaphila. Nginesicelo nje sisodwa. Komama, obaba, abefundisi abakhulekayo. Ilabantu abafastayo bakwazi ubamba ibhande bafaste. Nize niubeke u-SAPS emkhulekweni yenu. Nize niwabeke amaphoyisa e-South Africa emkhulekweni yenu. Ngizocelela la nje ukuthi nize niwabeke amaphoyisa emkhulekweni yenu. Boma sithembe nina. Na umhla 30 June la. Akukho ubumnandi bokuthi ube ne-protection. Kubuhlungu ukuba iphoyisa esikhatsini samanje. Ningasiboni isigqoka uniform, nisibone engathi yonke into right. Le uniform esigqoka ihamba nenhlamba. Le uniform ihamba nokungahlonipheki. Le uniform ihamba nokufa. Ngomhla ka 30 June ngoba sibona kuzamazama nje ezweni. Kuzamazama ama-social media. Nize nisibeke emkhulekweni. Ukuthi whatever okwenzakalayo nize nibe namaphoyisa, nize niwaxolele amaphoyisa. Ngoba even esikoleni uswazi lusho kakhulu e-preschool. Fundisa ukubamba ipeni. Nathi so constable, so sayitsheni, so warrant officer. Leyasho uswazi kuthini. Akumnandi. Into esicelayo nje kuphela, akukho esizokwenza. Kuphela sicela umkhuleko. Nisikhulekise, nisibeke emthandazweni. Ave kubhlungu. Ngiyabona mina ngoba ngumuntu wesifazane, ave kubhlungu ukuthukwa abantu bomphakathi. Umuntu wesilisa ukhulile unomndeni wakho ubizwe ngaphansi kwegezama wakho. Kunezingoma eziqanjiwe ezithaya pha amaphoyisa abizoba amaphoyisa okulodunja kanyoko. Yo bafethu kubhlungu ukuba iphoyisa lase South Africa. Kubhlungu ukuba iphoyisa le South Africa. Uthi usayina lapha usho ukuthi uzovikela umphakathi. Umphakathi kube wona ojike ukudla uphila. Uthi uyahamba, uthi uyakhuza. Kuthi uno grade 12 nelicense ayikho into ozoyitshela wona umuntu. Ubhuti, ubaba omdala akhonjwe ingane kanje. Ithi ngidubule ngishayela kusi kwanyoko. Hey, kuhlungu bephoyisa abafowethu. Kubhlungu bephoyisa kodwa ke sesithembeni uNkulunkulu. Njengoba ngicela nje nanginina bomama nabafundisi nobaba abakhuleka nize nisibeke. Ngoba ngiyazi into ezokwenzeka ngomhla ka 30 June. Uthi uyanqanda ngala umuntu aporukutshele ngala. Uthi uyanqanda ngala ukhokhela. Uthi thinga ubudla imali. Hey bafowethu hey. Nize nisibeke emkhulekweni. Ngiyabonga nje. Ngiyazi protection soyithola kunina nemthandazo yenu. Ngoba bangangasho abanye. Kodwa mina ngiyasho ukuthi kubuhlungu ummela abantu abazokudla uphila. So we must protect, save the community. Leyo community against us. Leyo community ezokuchapha ngenhlamba. Leyo community ezobona ugqoka uniform ibize ngenja. Leyo community ezokubona uphuma uhamba uthola usudubuleka ungazi ukuthi wenzeni kubani. Hayi kulungile babafowethu, hayi bengicela nje ukuthi nize nisibeke emkhulekweni.
nisithandazise, siyathandaza nathi, siyazama ukuba strong, kodwa amandla apheli endleleni ngoba kubi. Sicela imkhuleko bafowethu, siyabonga.